Okay, sabuza ukuthi la kwenzakala ngithe ngisabuza lokho badlula omunye nje ubhuti bamthathile bambalekisa ngemoto. Oh khona ubhuti obela. Ushaye mina. Iphoyisa likushayile. Kazi bangithatha bangifaka eFreeCantama. Ngikhishwe sengibe eKantama khona nezinto. Imama kushayelana. Angithi angazi ukuthi ngishawulana noma ngingazi noma bengathi ngenzeka bengenzeka question ukuthi why since amaphoyisa abantu bemashini mashi mangabe kwenza i-operation uzongena iphoyisa bese kungena namuntu wemashini mashi bangena amaphoyisa u2 angena phakathi ngabuza akusho ba protected right so lo mfana lo kasasho kulo muntu osishelela ukuthi asingene begqoke into eyodwa nalo leona leli lengishayela laphinde la ngibuza ngisacela ukuqedela balekisile balekise wona amaphoyisa Imani kaqeda umfethu. Athi ngifakwe eKantama lona leli phoyisa lingishayile ngiwashe iphoyisa and umasi ngishasa ngitshontsha iqhumile la la Ngiyabona. Mina ade ngivuze igazi nelikhombisa ngishasa ngitshontsha ngifuna ukubonakala phezulu Likushayile uthi ufuna ukungena la. ukuthi ngibuza ukuthi why amaphoyisa ezongena wodwa why angahambi nabo yithi mhlambe njengoba simele la kwethini socela ukuthi why kuthiwa bangene bonke bodwa kungangeni ikamera ngishayelwa lokho ke ngithe uma ngifika ngaphakathi yena lo baba lo wamvezayo usiganana wangibuza ukuthi ngiyafuna bangitrifishe bathi uyafuna ukubona ukuthi iphoyisa ngoba ngikhala ukuthi ngibuza ukuthi ngishawelani Khona la emotweni. Ngibuze emnyango bangifanga phakathi bathi ubuza ukuthi ushayelwana wathiwa ngena kwiKantama angingenanga bengidusha ngizingenele mina because angithi ngifuna ukubuza ukuthi bathi bangifuna ukubuza ukuthi ngishayelwana sema ngifanga ngaphakathi bathi uyafuna ukubona ukuthi iphoyisa kumele kushaya kanjani base ngicela ngivale iKantama ngithathe imihamba nongishaya ukuze ngikwazi ukubona iphoyisa ngishaya kanjani ngishaya kanjani mashaya ngabuza umbuzo ukuthi ngishawe la imuvile iKantama emva kwalokho kuthathwe lelo phoyisa lelo lishuthiwe lahamba labalekisa Lokho uza kuleso sithombe likhona silona liyavela aliklini lezi nomphathi uthe uyalazi nomphathi bebahambe naye nje nomphathi uthe uyalazi thina sibatshelile ukuthi njalo mangabe kukhona into esingayiboni ehamba kahle siyakuye singene nawo amaphoyisa ngaphakathi kusesha iphoyisa ikamera kwenze ukuthi iphoyisa lihambe lodwa ngoba amaphoyisa into ayifunayo afuna intshontsho amaphoyisa vele agcwele lapha kumadlanga commission nje ngaba kekho la amaphoyisa ukuba ena kwekho lapha amaphoyisa amaningi agcwele lapha kumadlanga ngoba afuna intshontsho ngaso sonke isikhathi adedela imasela nje obuwabona nje ekelile akelile emasela yazi imani man guys ngi-live la ngi-live ngifuna ukuqala phansi istory ngifuna umuntu ozosichaza from the start ukuthi kwenzakaleni bese ngiyaziveza la ngoba ngifuna ukuthi sibe nayo le evidence la ngoba amaphoyisa ngathi ngiyabona asinipho ngicela uze lapho uthi ozaphambili ubani ongasabi ukuchaza sikwenzakaleni from the start kwenzakaleni yabo nje oqala amaphoyisa abanayo right ukuthi nathi thina siyazazi ukuthi sibangakanani yabo sibancane badala labantu masikhuluma nabo whatever siyenzayo siyenza phezulu komthetho nathi bakhona basibekile akekho sile sathi asishaye umuntu la okay siyaklina okay nayo indawo engcolile ufuna uyiveza le ndawo okay angithi niyazi kushoni nathi asihambeni kanje sibuye ngala nayo indawo siyayibona akwazi ukuthi etown ngaba nendawo nje inje le ndawo nxa ukuthini dayiswa ama drug la etown khona abantu abahlala la abafihliwe laba nibaprotectayo la sihle sifundile bafethu umsebenzi ayikho sila ngoba sifuna khona ukuthi okay behambe labantu sikwazi ukuthi masifuna ukwenza something sikwazi ukuqasha etown hlala emjondolo hayi ukuthi asi-afford ukuhlala etown siyakwazi singahlala etown ukuthi singaba namandla okuhlala etown phela nina ngikwazi ukuthi niprotecte labantu la hayi ukuthi nina njengoba eshilo uMajesty ukuthi kunabantu la kunomuntu ophezulu othuma nina uthuma nina thina soxabana nani vele
nina sinto siyazi ukuthi phakathi kwenu khona awukwazi nje ukuthi isinto eyodwa ngoba leli lishayile nje liyayazi kahle into khona eyenzayo. ngeke ngincane emaphoyiseni engangathi khona ubaba la obezivimba okay uma ukuthi senza into wrong esivimba hayi ukuthi akwazi ukubamba umuntu kanje sinama rights ethu nathi nama rights enu ahlukumeza ama rights enu nani awukwazi ukungibamba uma sizongibamba ngezandla asinisabe thina siyanihlonipha phezulu komsebenzi wenu nathi phezulu kwemashe sicela nihloniphe awukwazi ukuthi nize nisibeke isandla. Okay, so into eyenzakalile la kuyamasha kuyaklinwa ayina ukuthi kuyamasha niyayiklinela niyiculeleni kahle sidlule kanjani idlule la amaphoyisa agijima ezoma kule building le nibona la azoyivikela ama la ngaphandle kwe building anqabela abantu ukuthi bangene. So mina ngifika nje amaphoyisa amela ngaphandle kwe building ayanqaba ukuthi abantu bangene. So singenile phakathi lapha kule building le lapha phakathi leya singenile nomphathi wakuyona ilokhuza bayanqaba ukuvula lapha athi amaphoyisa nawo ayikho into angayenza athi asihambe ngoba ayikho into abangayenza kodwa bakhona abantu lapha ngaphansi bathi bona abanayo amandla ukuthi bangene ngaphansi. Engikwazi ukuthi angithi khona nomuntu onika tip off ngayo le ndawo ukuthi khona idakamizwa la. So njengoba amaphoyisa emile la mina sengikhuluma into engiyibonile mina angikwazi okwenu mina ngiwafica emile vele la amaphoyisa ulayini mhlawumbe u6 or 7 mangiwabuza ngisho into enzeke kumina mina ngithulo bami ukufakazi uwitness ba uMadlanga ngoba kuyacaca ukuthi uMadlanga yonke indawo mangifika la amaphoyisa athi awanivimbile into ayishilo athi agade nina ukuthi nina ngoba niya clean into abayishilo kulula lokho okay abasivimba ufike kanjani kuze kubekwane izandla kuze kube khona ubekisana ufike kanjani ngose ngwabonile amavideo bebenqaba bethini ukuthi ningene la kuDube bathe nobani nina uthi nifuna nibuilding angithi labantu abahlala ingobani bakhokhela wona amaphoyisa angithi amaphoyisa awasondi ngemali yawo ayazi ukuthi umuzi wakho uma ngokuthini vele umgebengu uzokholetha la vele labangena labe manje ingakho bona abanandaba nokuthi kwenzakalani eSouth Africa bayasebenza abanendaba ithini singasebenzi esafuna ukuba nefuture ngicabangela ninakuphela nanokuthi ingane uzohamba ingane yakho isala yabo lesikhathi isala ingane yakho ukuthi wayishiyela amafi izobuya izohlala la ngoba ayishiyela amafu waduka ukuthi uyishiyela amafu into engeke ikusize kusasa yabo ufuna ikhomba le building salungisa iphoyisa unfortunately inkulumo yami sorry ngifuna ukunitshengisa le ndawo esedrobheni le abangafuni ukuthi singene kuyona amaphoyisa nawa lapha ya awafuna ukungena athi le ndawo asazi ukuthi yini le ndawo engaka efihliwe la. This is a building by the way in town angeke how khona neintatheli la ihleli la intatheli yeah no witness bani ke nina kuMadlanga witness D okay abantu ade bevela ngale angithi ade bevela ngale abantu ade bekhona bevela nje ngale as you can see nala kuhlala umuntu la. There's clearly someone ohlala la. Nakho nala uyabona ukuthi indawo nje. Tunuka ngisho indenuka inhlango yemboza or something like that. But it smells very angikwazi ama drugs anwanja but inayi smell less. So niyabona ukuthi yini ke esikhuluma ngayo la. Amaphoyisa nawa la ayanqaba ongena athi ngiyakwazi wena ungena even though they've been given a tip off by umuntu ohlala khona la. As you can see they've been given le ngala awuvele mfethu ngiyela ngala ngoba uyakwazi xa ukubamba la unubone ngala cabanga ke indle abahlala kuyona le iyona ndle abahlala kuyona lo ngoba ubona nje la yabo nje sithe masifika la ukhona umfana ekade la ebekade ehleli la okufika kwathiwa masukubona thina ke umfana wagijinyiswa kwathiwa hayi akagijimi akekho nje ubalekile
So niyayibona ke le building le. This is the building that amaphoyisa, it's right slap bang at Drobeni, and amaphoyisa are refusing to act on a tip off that says what's in this building kunama drugs. Bayanqaba. So mina ngoba ngisho ngwafice eme kanje eyiskele amaphoyisa la, and when I asked ungena bathi kuzongena abantu abawu 2 or 3, but the whole time kuthiwa bebemile la bevele begade le building. So we don't know ukuthi yini kahle kahle le gade kule building. I think ibona baziyo ukuthi yini protectiwe la, but the community is out njengoba sashilo ngama Thursdays ukuthi we don't rest. We are out here trying to bebezele kahle kahle ukuzocleana bona lokungcola lokho sikubona la, yabo. But amaphoyisa ngoba wabona wonke lawa ya emile lapha ya, wonke la amaphoyisa ademela ngaphandle, wonke la amaphoyisa wabona lapho bemela ngaphandle enqaba ukuthi ungene la. Awafuni futhi ungena lapha phakathi in the house. They are refusing, bathi ngeke bakwazi bona ungena la. And kukhona nabantu ade besibabona lapha ya, you see lapha in that window over there khona abantu ade bevela lapha ya, and that was what prompted abantu ukuthi beze la. Mebefika bafika umfana omncane is out here, lo mfana la uyena obechaza ukuthi inside here kunendawo zama drugs. So lo mfana ngathi ukhona around the area, uyena bacelile ukuthi bazonaka le building, ubaqhwebe nje beshona ezantsi wathi abeze kule building. Kodwa nawo amaphoyisa ase South Africa over there, nawo ngobwabona over there amaphoyisa, instead of going inside the building to check what's going inside the building, they decided to stand out here and protect the building. So bebengafuni bonke labantu bangene, but like even before bathe abantu kuzongena abantu abawu2 kuphela. Obviously bebengafuni ungena bonke, bathe 2 njengoba dubeza abanye bashayiwe. Sorry. Sayixoxela bapha ayikho lento sixoxela. We should have a building on this side. Kunjani? Niyaphila bafethu? Naze na Eli. Nini. Kunjani? Usofa lo muntu. Mangobes. Yamfethu. Ngicela ngithi interview 1212. Hayi nami ngisayenza interview nami la efonini yami. Ningi interview ukuthini na abantu abazi ukuthi kwenzakaleni. Interview yanibona guys. Mina ngothini? Hayi buzaniboni. Sona story credible lesiyana mina nginaso nami ngichaza. Okay. Mina ngizochaza into engiyificile la. Okay, it's fine. Ngifica amaphoyisa emela eyisikali mhlawumbe wonke lamaphoyisa amela lapha. Bemela engafuni ukuthi abantu bangene kuyona le building. 7 or 8 angisazi bangakula amaphoyisa kodwa wonke bemela engafuni abantu bangene la. Enqaba. Into engibuza wona ayikho related to. Ngizolo abasho bathi i-private property. Mangibuza ngithi wazi ngani uthi private property, uthi naye akazi kodwa angiyakwazi ungena kwi-property. Mabesifika lapha yani bafike bayimela nje amaphoyisa kanje, sathi thina hawu unqonqozani at least knock on the door ke to show ukuthi you're doing something. Banqonqoza u2 bathi hayi ayikho nento esingenza bekho abantu abakhona la ngaphakathi. Mina ngikhona into engiyibonele yona ngosi. Base into efuza wona ayikho related. Sebebiza amaphoyisa ama-private security, asazi noma azosishaya nawo noma azowenzani, we don't know, because yona country siphila kuyona le. Into engifuza ayikho related to this. I don't mhlawumbe yazi mhlawumbe awazi. Umasipala wathi ukhipha imali ngo-11.9 million for ama-upgradements of i-SSC Tshwane for the Oh yes, I saw. What's his response? Ufuna ukusho lokho kahle kahle. Kuma-toilets, ngihlangana nama-toilets mina esadek. It's all about uniting Africans. Hayi sokhuluma ngeza ngizoyiphendula. Ngiyabona. Bafethu iSouth is a problem shem. Sisalindile ke njengoba nathi besishilo ukuthi yona problem that we have right now.
ukuthi inkulu indaba ekule building le a very big problem. Yabo nje ngizoma eduze intathela ngithi. Hayi intatheli. Ngifuna ukuchaza wena nje yabo intatheli wena ngithi awukho imagine manje. Uboneni wena? Mina into engiyibonile angithi clean up iqale ngale ngezansi. Ufuna ukuveza ubuso bakho ngaze bakutarget. I-clean up iqale ngale ngezansi. Sanyuka ke noma ngingekho good ukuthi lo mgaqobani lo esukona njengamanje. Sanyuka seza ngala thina siyayicleanela nje asili namuntu siyacleana nathi siyintatheli siyashutha umsebenzi omuhle itheko liyacleana kuhle. Hawu mase sifika kule ndawo le. Hayi sithola amaphoyisa agcwele igate. Avimbile amaphoyisa amaningi. Amaningi amile la egethini. Hayi sifika sibuze yini kwenzakalani la yini le efihliwe kuthiwa hayi asingabuzi izinto eziningi asiqhubeke thina nesikwenzayo sithi manje why kuvinjiwe la sicela ukungena sibone ukuthi kade kwenzakalani la and la oveza khona bekade kukhona umfana okhona la ohlala kule yandlu le yale esike sabavezela yona hayi lo mfana ukuthi bamtshelile ukuthi akabaleke cause unyamalela ngaleso sikhathi hayi sicela ukuthi singene klithi sibone ukuthi kwenzakalani bathi ngeke abavumi bathi kuzongena bona banqaba ukuthi nasingene kwangena amaphoyisa awu2 angena afike akhuluma nomunye umama lapha obekade engaphakathi ngale bafike bakhuluma naye asazi ukuthi bebekhulumani ngeke bakhuluma ngena amaphoyisa njalo akhuluma nalo kwangena amaphoyisa awu2 umama ubevele ngaphakathi kwangena amaphoyisa awu2 afike akhuluma naye bakhuluma nalo mama ukuthi bebekhulumani ke asazi kodwa thina ke sabe sasaqhubeka ke sabacela usicela ukungena hayi basivimba impela kwafika nje nomphathi wakhona impela waphethe hayi wanqaba impela saqhubeka thina nemash hayi nemash neclean up saqhubeka neclean up saclean saphindele zasila siphuma khona kwezinye indawo abayikho indawo abayigadile bagadele indawo kuphela sasithi siyabuya manje sesizoqedela ukucleana njengamanje sasithi siyabuya siyafika namanje still bagadile futhi manje mina mangiqhamuka ngithi benihamba nami njengamanje sesifika nawe njengamanje uma sesifika nawe bathi manje ngimbuze kodwa ngingiveze ubuso lo benikhuluma naye manje khuluma uma sesifika nawe njengamanje lo baba lo ophethe amaphoyisa uzokhuluma iphutha uthi bona abavimbanga kodwa bagade angazi noma babukela ukuthi siyaclean noma benzani uqamba amanga nje lo baba uqamba amanga cause bebesinqabela la kuze kwathiwa asihlangene thina nokuthi yini abayigadele la masubabuza ukuthi kade why bangafuni singene la bathi bona akuyona udaba lethu lo asihlangane thina nalokho but sabashintsha story manje kuwena and mase singena naphakathi angithi ngene namphakathi yes siphuma ngaphakathi njani amaphoyisa inenziwa amaphoyisa uma singena ngaphakathi phela sesiyona okho kule ndle okuhlele kuyona bokufika ngoba vele siyazi ukuthi shosho vele bakhona ngaphakathi because bebekhuluma nabo sinokhele sodwa bona bazange basize ngalutho bavele bayimela nje eceleni abasize ngalutho sazama ukunokha sazama ukwenza yonke into bame nje eceleni abasize ngalutho nayo into eyenzakalile blow by blow bathi akunokhethena bayikho baphendukithina mama bona mathemba lokho akho bantu la ngaphakathi bengazange baze benze lutho bakho bababonile abantu ngaphakathi bakhona abantu ngaphakathi bakhona bani umuntu uhlala la wena ngala uhlala uyindawo uma uselvile phakathi phela ngabe khona umuntu ehlala phakathi wabona ngahlala ubona phala hlela ephala ngabalifuna hlela ngamablocks la abadleleni phala kwenzakalani amboshi njalo zokuthi mina umodlwana ubona phala hlela ephala abafuna phala hlezi igadile la angazi kwenzekana njalo jabo dwala ngela hlela lo blocks la thina besingayinaka ngale ndawo but manje sinakile ngoba ibona basenza ukuthi sigcine sisi nami impela ngibafice bemela bewulayini bengafuni phela bathe yabona bashongo lutho singangeni hayi bathe kumina banqabanga bathi kuzongena abantu abawu3 masingena bafike bayimela nje lapha eceleni amaphoyisa ayigoqela izandla athi hayi ayikho into esingayenza sela abantu lapha yabo kule handle uthi unjani phakathi hayi ile ngaphelela ilebe seceleni le iyo lebe engena le ngiyayibona ayihlala umuntu la hlala nje umuntu la khona ngisho umuntu wesimame hayi lapha phakathi bakhona yabo la bangafuni khona singene bakhona
Ejo bathi abantu babala babasebenza. Bathini? Bathi basebenza babasebenza. Mshayabo. Kumlo senza ngahlala bona. Hayi kuyona ma-foreigner. Foreign aninandaba ngisho ngaholi u-30,000 liyawazi ukulala eshaqini for whole year. Yabo? Yosisilo uthi But ngeke nje kube ukuthi base ba-protect ama-foreigner angaka amaphoyisa never. Ngeke amaphoyisa a-foreigner a-protect ama-foreigner angaka. Uyazi abazi umkhosi. ukakhulu amaphoyisa anemashesi endaweni idla kuyona le ngibona isivaka kanje bahleke. bayayazi Amaphoyisa ngeke azivumele la. Sister, bathi this place is private hospital. It can happen or drugs can happen. Nailo. Yeah, it's the backward. It can happen or drugs here. It is really protected by all means. Lapha ngisho ismell salapha. Yabo mase uzwe ismell lapha akusona ismell se uyanuka, like uyanuka kodwa it smells. Babonani? Kwenzekeni? Nap. Niyathola ama-drugs. Mark. How? Kucelile ke. Nawo abantu. Okay. Yini le insango le? Shame amaphoyisa ethi ayimele bandla wabona ngisho kwanto errong. Oh nawe nomjovo yo guys bukani. Na umjovo la. Umjovo ke ngeke kube insango bazalwane. Lo mjovo wama-drugs lo. Umjovo wama-drugs lo. Uzani ntathini? Insango le. Umjovo wama-drugs. Ayishuthi camera mntwanisi, ayishuthi nakho phakathi. Ayinto ayishuthi camera. Amaphoyisa shame ayimele bandla. Ahead ukuthi nje niwenzelana umsebenzi wabo wahlangene shame amaphoyisa ase-South Africa shame. Awubandla. Wathathe uplastic. Kume lapha ngaphansi. Yabo njengoba ngaphakathi mina. Ukuwesi ngokungaphakathi. Awubandla amaphoyisa ayigxekele. Eyibona vele. Ashema amaphoyisa ayigxekele bandla ukuthi nje why niwahlupha wena ebhizi kanje. Aw shame. Buka nje bandla amaphoyisa ayimele guys. Awagxekile nakancane. Ayimela amaphoyisa. Guys, bukani guys. Naphuma nama-members ethu. Amaphoyisa amele. Abahlonishwe. Bandla amaphoyisa wanendaba shame. Anandaba. Khohla kanandaba shame. Hayi bafethu South Africa is a crime scene. Baqinisile mebesho njalo. Shuthi mawukhona la kungakanani yokulapha phakathi. Asifaqasho kabo umsebenzi sayifuna. And mina kwa SAPS fethu sengi-apply more than several times. Umsebenzi Niyathinta guys lama lokhuzi. Vela kodwa ngeke bekwenze lutho shame. Sengibonile idlala ngesikhathi shame amaphoyisa sawa disturb abandla. Uyabona nje ukuthi hawana ndaba ayipholele apha enhloko buka nje. Hayibo ngiyayiqala into enje mina. Iningi ke la phakathi.
Ningathinti guys, please ningathinti le nto. Awushame ayimele bandla amaphoyisa asesawuta. Abona ukuthi nje why nibahetha. Amaphoyisa asesawuta. Hey, ayishame bandla. Hayi. Amaphoyisa guys sithola ama drugs, they are not even moved. Bukani. Ayimele nje. Oh shame. Lapho khona ngisho uCaptain wonke njalo. Hey bafethu, hey. Niyabona ukuthi akaze ngene ngisho nangaphakathi into eyithola ngaphandle ezingaphakathi. Oh shame bandla. Amaphoyisa ayiblomele bandla. Oh shame. Awana ndaba ayigoqela izandla. Oh wow, what a lovely. What a nice. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Na indzawo lapha eThekwini lekutholakala ukuthi kuhlala ama illegal foreigners who are selling powder bathengisa tidzakamiva, and maphoyisa they are just defending them, protecting them. Abaqosha abantu labadomasha labafuna khipha labantu lapha kuleya ndzawo bathi abangangeni. And this shows ukuthi amaphoyisa lamzansi they are working with my illegal foreigners, and it's just so sad. Begqwele kanamhla laphana kuleya ndzawo ma-members e-March and March, including naye moholi wayo i-March and March uJacinta Ngobe Zuma. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next time. I'm signing out. Goodbye.